Litshonile gogo. Litshonile. Athi namhla kuhamba njani ngogogo sho. Mai. Ungathi akulalutho bakithi bayi. Hawu litshonile gogo selibuyile. Kanti namhla kwenze njani kathi? Kanti kunjani? Ngiyalitshonisa sengethe litshonile gogo ngizolithula kwenze njani lamuhla? Hayi siyatshona. Lisebenze njani? Ah, sesimbekile. Selimbekile. Ah. Ah seziphumulele yena. Ah, uphumule bakithi. Omanyathi bona bebekhona. Ubani? Omanyathi bebekhona bona. Eh, kade khona. Oh, lo mfundisi uNqubelwana ade khona laye. Hayi mani. Kodwa yithi ngazi kuhambele emfeni yakho ne. Hawu. Athi sokusa. Hayi mina ngifuna umuntu ongitshaya ngembuzo la. Sulisayidi wena. Athi nje ngiyabuza njengoba nina yini elihambileyo. Yikho kusale lendlini lapha. Hawu. Athi sokutheni ko? Ndikho kusale lendlini uzongitshaya ngembuzo lapha. Kodwa sakuphekwanga lapha. Hawu. Kathi gogo alidlanga kade emfeni njengoba beliye emfeni kathi akudla. Emfeni yakho la bendathi ukudla yini mina? Bendathi ukudla emfeni yakho nje. Kathi nje emfeni kuyadliwa vele uma liqede ukusebenza laphana liyathola ukudla emfeni. Ubokhuluma ubani amagama? Uyangizwa? Awungene kudlala mina nguLizbeth afani mani. Nxa bengakulayanga kuhle kini khona-ke. Hayiya. Wakukhulisa kuhle. Ngiyaxolisa gogo bengingakwazi ukuthi ukudla ukutholanga. Ukuthini kwakhona akuduze la. Yikho engaphekanga mina ngitshela ukuthi uyabuya usuthi khona la njengoba umngane wakho umanyathi uyabe khona khona ngale mfeni uza kunikeza ukudla okuningi. Manje uthi ngidle bani-ke? Hayi siyalungisa. Uyekela lokudla kwakho lapho ungafuni uyangizwa?